bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili radio inkezo kanti-ke mina ngimfeze kuNtuthuko ngakhumalo bathi ilasbona amagumede mothi usemusha lekhaya ngizocela uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo maskandi uSmomoza usevela wazifaka zonke enyameni kwinsiza kuStabhilithi ngemuva kokudedela kwepromayo kwi-EP album ngemuva kokudedela kwepromo laphana ye-EP okuyingoma eseziphumile laphana kunengoma ethi imnandi ntshebe noma ungayibhekisa phansi noma ungayibhekisa phezulu kanjalo futhi noma ungayibhekisa eceleni laphana uStabhilithi bonakala elinganisa kodwa ngalokuthi engande kakhulu ake uzibonele ukuthi utheni uSmomoza ngalolu daba. USmomoza lo bhekene insizwa aningitshela leSgxobo ukuthi akwenziwa nje kumaskandi engazosifikela nje nomkhuba emdala ngaloKhokho lo. USmomoza lo bhekene insizwa aningitshela leSgxobo ukuthi akwenziwa nje kumaskandi engazosifikela nje nomkhuba emdala ngaloKhokho lo. Nganza kwethu ngiyathemba enizwele ukuthi Paul yathini lapha insizwa uSmomoza bathi ubhekeni umaskandi mhlawumbe na engakuthini kwakuphawula ngalolu daba hlala phana comment section sidingide le ndawo oyinganza kwethu izona besihamba phambili namhlanje kwezenkezo ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke nibe nosuku olumnandi ngithanda.